Yeah, sure. This is your boy, Mlungisi Mate, also known as Skandi Kid. I'm not alone. Hamba no Kwazi Nsele phansi le ekali mahlathi amnyama. Yeah, Black Forest. Black Forest. Sinenkinga la ngalabantu laba abanama YouTube channel. Nokuzibuza ukuthi why abantu abangekho talented bevula ama YouTube channel kabela. So into esiyitholile esinomathe ukuthi these people bavula ama YouTube channel because basebenzisa thina esine talent ukwenza imali to monetize. Yabo? So thina asina YouTube channel, besingena YouTube channel. But we have content. Content. We have music. So these people abavula ama YouTube channel, they don't share information to us because bayazi ukuthi sizobathola ukuthi benzani amaqola kahle kahle. So these people, they making money ngama content wethu. Abanye sisebenza nabo banama YouTube channel taking into zethu besifaka cela upload ama so why mokuthi une YouTube channel ungabe uzositshela ukuthi kahle kahle lento nenza kuyona imali? Yes. Okay, so now we've decided nathi ukuthi sivule awethu ama YouTube channel. Yeah, mina eyami Kwazi Nsele. Mlungisi Skandi Kid Mate. Follow us. Follow lapha ke subscribe ne. Yes. Aba subscribe bebuka ama videos wethu lapha. Bese upressa lento le insimbi la phasi. Yona subscribe lo. So notify. Oh yeah, in notification button. Kodwa ngihlaniphileke nami ngikutsela. Yeah. So bafethu, behlezi sibuza ukuthi why abantu abangana content kuyibona abavula ama YouTube. Kuyibona abahlala emaflatini. Thina anathi dlala emaflatini. Thina sihlala emakithi. Kanti badla imali yethu le. Kanti badla imali yethu. Bafaka ama poems wethu, bafaka umculo wethu. uSkandi wonke umusic wakhe awukho ngishana nowodwa under igama lakhe. Because akazi ukuthi abantu benza imali ngalama YouTube channel. Kodwa kusazoshow. Danke. Sharp.